Alright, last week sikhuluma ngendaba yedliso. So dokotela basebethi ke sishiya half le ndaba masingakhulumi ke edliso. Akulona lonke inhloso yalo okuwuthando. Khona idliso nje lokubulala eligulisa abantu. So sikhuluma ngalo ke namhlanje la kwindaba. We have a Dr. Thulebona Mnyati ube nathi last week as well as a Dr. Khwehleles. Asiqalela kuMnyati sibingelele kakase. Asibingelele mfokasi Mthiyane sibingelele kakhulu and kwisibusiso ukubonana nezingqalabutho namhlanje. Yeyibonile lo msakazo uyakhula. Eminyaka yawo iyakhula. Siyabonga. Abaphasobheka abanye bakethu. Akishoko lutho. All right Mnyati lo. Khwehleles sibingelele nawe siyakumukela sikwenya. Ngiyabingelela futhi Alex ngiyangithi mangena ngithi ndumandumane yadumeza izweni. Dictionary ndaba yididi umndeni sengifikile ngiphakathi. Lazo. Asiyeni khona. Nazo ke sure. So ungasifonela ke nawe 0861596596. Sikhuluma ngedliso leli lokubulala. Angazi malikhona nigama ngoba la kuleli besikhuluma ngalo last week banye babesebenzisa amagama entando, korobela njani. So la idliso nje. Leli poison Mnyati. Yeah. Yabona idliso. Yes. Igama elisho into efakwa ngomlomo kuwe. Okay. Sikubalule lokho bese kuba kuwena noba kube kulona uthi belihlosa uthi kwenzekeni kuwe yangizwa kahle kodwa namhlanje nithe asikhulume ngaleli ke elifika libulale noba lithatha umphefumulo noba li destroy yonke impilo yomuntu engakwazi kaphambili asiqale lapho ke one okoqala idliso lokubulala ileli idliso elidliso elixoxwa namabutho inhlabathi zamangcwaba. Okay. Kuthathwe noba yiphi umuntu ayemathune nje uzothatha ithuna la Mthiyane athathe la Khwehleles athathe la Mnyati athathe la Mkhize ahlanganise ndawonye laba abantu ngaphandle kokubheka ukuthi labantu bashone kanjani. Okay. Yangizwa kahle uma engathathanga inhlaba zamathuna uzohamba afika afake inyama ebovu lenkomo efresh ngoba khona kuzosuka intuthane phansi esidumbwini zikhuphuke uyangizwa zifike zithi zokudla inyama efresh phezulu kanti ngalesikhathi ke sezothathwa sezinamathele enyameni kuyogawa lento ekuthiwa amabutho ekuthiwa izizwe idliso lokubulala lelo bese kuthi okugcina Alex ngiyabona khona uyaphutha no qhubeka right okubalekile futhi bese bakhona ke idliso ke leli lokubulala alincikile esintwini kuphela kunezinto engengiyibhalule la ngoba abantu sophuma sikhanda abathakathi la yangizwa kodwa mina engakuthandi ezweni lethu South Africa yonke into eopposen sidayisa public. Okay. Lokho kuye kungishaye kungitraumatize kakhulu ngoba khona umuntu ozothi ufuna into yamagundane kanti ufuna ukuyisebenzisa kwenye indawo. Okay. Yabona. No ngiyayibona i-background osinikeza yona. So i-background wami lapho ngizothethelwa uza kwethu Khwehleles. Ngesinye indlela masikhuluma ngendaba yedliso ngizwe ukhuluma ngento engene emlonyeni. Na kubalula futhi nanokuthi elinye lalo bangakuthumelela lona ngephupho. Ikhonto njalo? Ngizothi mina siyodokotela sibona ngokwembono ehlukene. Ngizoqala lana endabeni yedliso lokubulala nedliso elihle. Ake ngithi mina kahle ngomthetho kwakungafanele la ekubulaleni kuthiwe idliso ngoba according to my understanding uma kuyidliso into esukuyokwakha noma isukuyokwakha maybe uthando noma kuzoba nento enhle yakhaya but the moment iqala ibulala leyo nto ake sivele sibeke nje sishintshe edlisweni sithi ushevu and leyo nto it is totally unacceptable ayivumelekile noma ikuphi uma uyinyanga ethwasile angikhulumi ngomuntu ovuke inyanga ngakusasa wavele wavuka kusasa semisi isigodlo wavele wavuka inyanga yabona lowo muntu uyena kophatha into ezikanjalo but uma uwazi umthetho wasesigodlweni emakhosini umuthi wokubulala uhlali nawe esigodlweni ngoba awuvumelekile ukhona yebo umuthi owuthuma ebusuku uthi mawuhambe uyongena kuzibani leyo nto ithunywa ngani ngethuna lomuntu osuke sedlulile emhlabeni leyo nto usuke usuyithuma usuvusa lesiyaspoki kube yisona aphuphe semcimbini aphuphedla kanti lo muntu usuke vele emdlisa but not lokubulala kusuke kuyinto ofuna ukuyakha intando ungabona sekuthiwa lokubulala kusuke sekushevu at all.
Alright, sikhuluma ngani namhlanje Kakasini sikhuluma ngendaba yedliso. Right, lokubulala we have udokotela uKhehlelezi nodokotela ke uMnyathi 0861596596. Impawu ke zokuthi ayi engathi udlisiwe leli dliso. Ungayibona ngani? Okokuqala makuleli idliso leli ake ngiqale ngibeke amagama okuthasisela kuza kwethu uKhehlelezi. Okokuqala nje upoison. Yeah. Ngoba upoison it means ukudestroy yonke iwayfront yomuntu osuke ephila ngaleso sikhathi. Thakatha. Ongenzeka ukuthi uyambulala Yeah. noba uvala into zakho ukuthi ingaphinde ikwazi ukusebenza. Okay. Sure. Then bese siyakulombuzo kube ngobuza Yeah. ukuthi ke ama symptoms akhona ke ukuthi ke hayi udlisiwe lo muntu. Uma udlisiwe ngedliso lokubulala. Oqala uma zike zafakwa einkambeni mhlawumbe uthi uyathwasa. Kuzokhuluma ezizokhuluma emadlebeni ube nomsindo emadlebeni ongalawuleki. Oqala lokho. Okwesibili uthi mawulele ebusuku uphupha amaphupho ozothi mawuvuka ekseni ukhohlwe wonke akho ngisho lodwa likhumbulayo. Ngoba bekufikeni imimoya hayi idlozi lakini. Uyangizwa? Okwesithathu nokugcina ngci. Uma udliswe ngalezi zinto lezi akukho kwakho kulungayo. Ufana nomuntu ophemba umlilo kodwa egcineni iziko liphembayo lingavuthi. Okay. Inamba yethu 0861596596. Sibingelele Kakasini anonymous sawubona? Yebo sawubona njalo baba. Siphilile kunjani kwena? Sikhona Mthiyane sikamane. Yes ndaba ezithi. Utombolo lo. Yes. Ngivale ngiveze igama utombolo. Okay, kulungile bhuti. Lenkukhu lo beleke. Hayi elempuphu leli. Okay, impama. Okay. Ngibekele no Dr. Understood ba umyati no Dr. uKhehlelezi. Amen ba. Yebo baba. Ngithi mina ngicela ukubuza ukuthi uma ngabe mhlambe noma ungakadliswayo ngoba isikhathi esiphila kusona manje sinzima. Wayivela kanjani ugcina ungadliselanga noma udlisekile zingasebenzi lezodliswa ngazo. Okay. Khehlelezi? Yebo. Isikhathi esiningi uma uyinsizwa musu kuhlukana namafutha noma nenyama yengwenya. Ebese uma eintelezini zakho phalaza ngazo ungahlukani nalomuntu abathi isibhaga. Usuke wenzela ukuthi noma kuthiwa bayakujikijela intombazane yakubiza leyo nto isuke ifika ishaye ibuyele emuva. Kodwa uma nje ugarantile ngaso sonke isikhathi unamafutha lawo awengwenya hayi akulula ukuthi ingene ngaphandle makukuthi lelo dliso lithakwe nangazo inyama zengwenya. Okay. Hayi kusoma nokuyibongela. Kodwa ngiyafisa ukuthi kumbona uDr. Khehlelezi kodwa into engijabula ngemuzo ethi uyatholakala ngasemahlabathini ingakithi lapho everett. So besikhulume baba ngoba inamba sekendawo ngiyabonga. Amen. Siyabonga kakhulu nathi. Usekakasini sabona? Yebo njani bafethu? Siphilile kunjani kwena? Hayi ngicela ungazisho igama mfethu. Yes. Kodwa ngwana ngoma mfethu. Mina ngiyezwa ngathi kuthiwa ngadliswa mfethu. Ukuthi into zami ngaphumeli kodwa ngiyasebenza. Manje kuyenzeka noma udlisiwe uphumele usebenze. Ngoba uma ngizwa mina kuthiwa ngadliswa ngokuthi into zami akumele ingajali. Manje ngikhipha kanjani lelo dliso mfethu? Ima uzwe kanjani ukuthi uthiwa wadliswa? Ngacela umuntu obonayo eTexini ngibele eTexini. Oh okay ngoba bengizwe lapho ekutheni okay. Alright, sure. Ngathi yebo. Mnyati niyakwazi kanti ukuthi umuntu nimtshela ukuthi wadliswa but ningeze kumlekelela. Ngiqale ngikubalule lokho. Umuntu ohlola eTexini umuntu osuke nethongo elinga kusho lalela red one but yeah uyangizwa? Okay. Yes. Okwesibili abantu abahlola emaTexini laba abanemoya engawashwanga abangayanga koKhehlelezi noMnyati badle inkamba zakhona. Okay. Ngoba mawugibele eTexini afune kube nedlozi elizokhipha izinto ezingahluzekile angisho njalo nje ezingahluzekile. Ikhona nemgomo mhlambe umgomo uma ke kuthiwa ke kodwa kusufikile ke mhlambe Khehlelezi wakutshela wadliswa ngalelo dliso ukuvikela lokho ukuthi ungahliseki. Ngizokuchazela ukuthi yini into ofanele ufike ngayo. Wabalile uKhehlelezi amafutha engwenya ngeke ngisahlala lapha.
kodwa ingwenye mayibulawa khona lento le esivalo la ekuqhoqhoqo ethakwa nemithethize engenge ibalule la ngoba asakhi izinyanga ezingekho emthethweni kusasa yeah iyagcatshwa la kuqhoqhoqo kwakho uma uzoyigwinya leyo nto okokuqala kuyana uthi idlo sakho lithanda ukuthi kwenzeke kuphi ungathi umuntu eza neplate noma nesetsha aphethe ngaso ukudla liqhakezeke phakathi chitheke oqala lokho isivalo sangwenye leso 2 noba uthi usuthi yakuhlafuna uma ukuthi uyagwinya kubuya konke ngakadlula indawo kushuthi uvikelekele lapho kushuthi ke ingwenye iyona eyi umbrella yokuvikela yonke lento kodwa ithakwe nemithi yakhona so ingwenya iyingwenya kahle ingwenya okay sure imandekela so Scott Brass be anonymous yebo baba njani ngicela ukubulala egagasini yebo sis yebo benginenkinga yokuba namaphupho ngiphuphe ngidla emva kwaloko bese izinto zami zingalungi ngibe nomsindo engizwayo endlebeni ngibe nokuhliza uma ngihamba ngekubantu bengitshela ukuthi kufanele ngithwase okay yebo so ngicela ubaba ngichazele nje ukuthi mhlawumbe ngabe kusekwenzakalani sisi wami yebo ukhehlele zokhuluma bengisacela ukuyichaza ngokomoya mina Yebo. uma ukhuluma ngicela wenze kanjena sisi awuhambe uthole lenkukhu abathi impangelo yezwe mawuqeda kuthola lenkukhu abathi impangela ebese uthola umcako lezi zinto bese ukhipha inyongo yenkukhu empangela ebese uphalaza ngayo lento ubili seqala the reason kwenzeka kanjalo sisi ngoba nishaywe ngezihlabathi zasemathuneni amathuna sekhaya nithakathwe ngawo uma uloku ukhuluma kanje vele kufanele ngoba unesikhathi sokuhlala wena ufuna ukuhayiza ngikhuluma ngento enokwenzakala kuwe especially mawuke wathi umfana uyafika kuwena uzokushela kuthi mawuhayize kuthi baleka umshiye kanjalo uyayizwa leyo nto that is why lento ihlala irelationship yakho kwesinye isikhathi ayilast uyangizwa ukuthi ngithini izokuhlupha lento ihluphe nasesinyeni sakho ubaba umnyati ke uzokhuluma la afuna ukukhomenta khona ngisho into engithi mawukhuluma manje yenzakala yebo impela ya ukwenza based on ukuthi ulungisa einhlabathi zamathuna ngiyabonga zakwethu khehleleza yeah kodwa futhi kunesilwane mawuphuphudla idlozi lakho versus seliphendula khanda laba isilwane uma likhanda laba isilwane susa isilwane bese kusiswa insila yaso emzimbeni kuwe esekuyiyona elawula impilo yakho yangizwa uqaphele kodwa ke uma uzosisilwane khohlwa ukususa isilwane ngeenkukhu umkhulu seswami okwesibili ukhohlwe futhi ukuthi uzohlaba noba yipi into ephefumulayo uma uzosisilwane kunezindlela ezinye ngoba isilwane akufanele usihlabeke all right ngicela uyibambile sisi yes ukuthi baba sengigeza kaningi nje ngihamba kubantu bengigeza bese kufanele ngisuse isilwane kodwa yonke into la ngifika khona kuthiwa fanele ngigeze that is why ngithe sithatha lezi zinto inyongo yenkukhu empangela nomcako ubilise ungagezi yima ngokugeza kuqala manje abilise bese thatha lento aphalaze ngayo yebo okay lento lenesho ukhehlelezi earlier iyaqondana ngempela nalento eyenza kuwena yebo baba iyaqondana kunjalo impilo okay no sikufuse enhlanhla ke yebo bengidinga nosizo nje mengawazi uzohlala nje uthatha inamba zethu yeah igcineni sisinikeza inamba dadewethu yebo ngiyabonga all right suka south is north anonymous Mtuba sabona yebo ngibingelele isikhulu ngathi inyanga enye ke le ngizizwe layo bese ngikhuleka lapha emakhosini eGqobela makhosi ngile nkinga la njengoba nikhuluma ngedliso bomkhulu idliso elingihluphayo njengoba ngabe kuthiwa unenhlabathi eyagcutshana inhlabathi yamathuna wasudlisa yona uma ngiphupha akusangikhohliwe njengoba kade ngichaza nje leli idliso selivale yonke into elunga emsebenzini ngamisa ngishayisa kwathiwa nje uyama ngabe ngisaqhubeka then from there kusukela 2016 azange ngaphinde ngathola umsebenzi ku-relationship ngikhulumi ngayo ngoba iyacikiza kakhulu umuntu vele ethi uyacikeka ukuba nami kungonasuthi siyaxabana uzwana bese kuzoba nala maqhubu angathi zinduna ngapha emhlanje afunga noma wakhama inkinga baba wena manje uyasitshela bekufanele thina siwodokotela sikutshela inkinga kuwena uyayizwa leyo nto kukhona into ayishiyayo ke bhuti Alex lo baba uzophika uthi yebo noma cha ngithi mina lento ekuphathayo
uphathwa nayo into engathi iphunga usunephungana elithanda ukuphuma kuwena elilona njengamanje ukudinga ukuthi siqale silaphe lona uma silaphe leyo nto eyiphunga ngathi leqaqa siyobe siqedile uyangizwa ukuthi ngithini yinsila endala umuntu wesifazane mawuthandana naye kunephunga elimfikelayo ebese qeda dineke wena akushiye kanjalo aqale kuziba umbangela isicefe nginamanga yini baba kunjalo baba njengobusho baba Mnyathi hlala phezukwakhe qaqa amafindo ke mkhulu ngoba wonke umthakathi maye ekuthakathe efuna izinto zakhe singaphimbi singaphumeleli egcineni kwenzekani ubopha ifindo ukuze uyitshela ukuthi wonke umuthi angeke uzokusisa awusizi impela umuthi mkhulu sengamanje thola umuntu ozoqaqa amafindo wena qedile bese silandela yonke lento eshiwo uza kwethu ukhehleleza okay kulungile ngizolalela emsakazweni ngithathelezi yina thank you baba siyabonga kakhulu alright le ndaba eGagasini sise eNewcastle now siqale South Coast side north eNewcastle mawunga lapho ke nako Lady Smith nako Falls Cross iGagasini lumamba ku 107.9 shobo ngani yaphila mfethu siphilile kunjani khona Mthiyane ngibingelele nenkulu lapho ngiyambingelela bobaba siyabonga kakhulu baba uNkulunkulu akubusise ngiyayibongela baba ngicela ningixazulela la ngibe nodwethu about 2 and then nomunye wathola ingane nomunye uba owangapha eNgwafu and then etholileke lo ingane uthatha ingane uyisa kubo kababa wakho kuba kwengane uma efika ngale okwenzeka ingane evakashile bayithathe ingane bayithathe ishidi elimhlophe isencane lengane bayicaza udadewethu uthi ingane base bathatha leshidi balalisa kwethuna ithuna mayithi yacheka kwabe lamkhulu ingane ibeke idlala ishidi kubeke le ngane phekwa leshidi makubedwa ke kubuyi asikatshele la endlini ukuthi le ngane lapha izohlala khona noma kuthiyilele empedeni kumele uyidlale leli shidi noma kuthiwa ihlele baleni kumele ihlale phekwa leli shidi mawufika le makhaya emva kwalokho le ngane ibuya inenkukhu kuthiwa le nkukhu kumele ibe isiphandakazana ebaleni la okuzobe kuhleli khona le ngane lento leyo yasidide ngoba zange sithole ngazela ukuthi hlobo lolu besiko lolo emva kwalokho ngicela ukuthi ngihlanganise seduzana ngizokwazi ngichazele eqineni emva kwalokho ingane iyakhula ngokucicika into engakazi uzibona iyaciciza ihlupha left right and center kukho lapho singazange sihambise khona ebala ke uNkulunkulu wayelulaka ingane agcine ngathi bangcinyane kodwa iphila ngokugula kanga ukuthi njengamanje le ngane almost 2 weeks ago ihamba isiqedile isikolo kanzima futhi lapha yahamba 2 weeks ago ya eMaritzburg iyofuna isikolo ngale iclass kwafuze iqale ngoJuly ngale iya ku-auntie lo okuyena wayenza le gemegeme le wavuma ungaphi eMaritzburg umuzi yakhe emva kwalokho lo muzi nje ubula eMaritzburg le ngane mayifika lapha ku uyayithatha futhi le ngane uthi uyoyigeza uyoyidiliza uma wayo uyayithatha ingane akabiki kithi akabiki nababa wayo uyisa ezibeni uthi uyoyigeza khona ingane iphupha isibuye eMaritzburg yaphupha ngathi ishawa inyoka bayiphenduka ukuthi ithi anti ngilekelele uanti seyiflathele ingane kumanje lele phanda ngabe ngizoyithini mina indaba okay baba Mnyathi okay mina ngeke ngithande babu Alex ukuthi ngivele ngiyemoyeni kodwa ke sizomyeka ake ngithi bhuti ukuze siyithathe ibe shortcut ngoba abantu balalela ijulile lento awuthathi inamba baba ngoba uthe usubahambe bonke mina ngibona ngathi awukafiki kakhehlelezi uyobuya uthula ufakazi ngelinye ilanga ake senje kanjalo nje ngoba basebaningi abafuna ukungena ngithi uzwile mkhulu ngiyakuzwa ungadinwa nje uthatha inamba nje and okunye engakusho Alex singalokho sishona ngapha nangapha akuqondene nalokho esikhuluma ngakho yeah ingakho nazo all right so sengikhulumeleke Mnyathi sino Dr Mnyathi here sibeke no Dr Khehlelezi uzothatha inamba nabongani masiqeda egcineni kohlelo okay ngiyabonga Alex all right let's take anonymous wasemlazi sabona cool baba njani baba siphilile mntababa kunjani kwena ngiyasizama ayengibingelele kudokotela ngiyadile ndomandimana amen baba hey lamadoda sokhulu anamandla kakhulu ngavele ngasho uvalo nami ake ngicela usizo la ko baba estudio yazi last week ngingazama ungena ngazama kaningi ngahluleka ngabantu sibaningi kakhulu ngibe nenkinga la angazi noma lento iyidliso noma yini last week ngiphuphe ngigatsho umzimba wonke ngalendlela ethi yonke indawo ngithe manje ngiyavuka ngitsho side kushuthi ngiqinile ungithi ngiyayibheka hayibo anginalutho at all angazi lokho kazi ukuthi noma yidliso noma kwenzakalani obaba ngazi noma bangangisiza yini
Okay. Right. Mnyati? Unalento ekuthiwa ubecatshwa umkhovu. Lento ethunyelwayo ebusuku. Busululu kuye. Bese ifiki yamgcaba imfake zonke lezi zinto ezinenhloso yabantu abangafuna alungelwe ilutho engaze bathathe ngisho impilo yakhe imbali. Okubalekile ukuthi yena ufuna kuqondane ngqo nabantu besintu abazofika bamqinise baqhelise lo mkhovu osondele eduze kwakhe ukuze akwazi impilo yakhe uqhubekela phambili. Okay. Khethelezi? Mina into engiyibambayo bhuti wami uyangizwa usekhona? Ngilalele ba. Mina into engiyibambayo ngibamba umuntu wesifazane ongafuni ukuvuma noma ongafuni ukumukela ukuthi cha sekuphelile phakathi kwakho naye. Uyangizwa ukuthi ngithini? Lo muntu wesifazane uyakuhambela usekuhambele ebantwini abathathu ezama ukubuyisa kodwa idlozi lasekhaya kobaba wakho linamandla alifuni ukuthi umuntu wesifazane usebenze kuwena. That is why so uboniswa nasebusuku uzama ukukushaya ngamabutho womuntu osewadlula emhlabeni. Kusekulunga. Amen. Yakhala indoda. Hayi kunzima because yazoba lento abayishaya iyona umnyadi ishaya njengoba ishaya noma ukhehleza ngingathi ukuthi ngisho enkonzweni kaphuma ukuthi ngathi ngizihlasela abantu kodwa manje abafuna ungihlasela ngibulawa ngazi ngoba kwenze njani. Izolunga baba. Lungisa pen nephepha. Amen. Akucaceke Alex. Yes. Umnyadi akaphuli uyahlaziya. Ukhehlezi uyaphula. Okay. All right. Sure. Indaba ekakasini. This morning I posted a video on Twitter. Yes. La bengiveza khona labo dokotela ekutheni ungahlangana nabe mall ubadlule akho siphandla akukho miyeko so check out that video uzobona how these guys look. Sure. Sathe anonymous ohlange isenanda right? Village. Yes. Yebo ohlange. Yebo sis. Unjani uyaphila kodwa? Ngibonani bo baba yebo siyaphila. Sikhona ba. Sikhona ma. Yebo sanibonani bo baba. Sikhona ma wena manje uhlala phezulu kwendaba nje mkhulu. Okay inkinga enginayo ngiphupha ngidla. Emva lokho ngizikhinceka ngakusasa mengiphefumula kube sengathi ngiphethwe yi-asthma. Kwamanje nje inhliziyo yami incane sathi ngaphalaza but angi-understand ukuthi yini. Ngicela usizo kakhulu ngoba even nabantwana abancane bayakhinceka. Ngize ngizame ngithi ngiyabafulekela bakhinceka kwabona mebelele. Lalela ke mama. Lento lena into engaqalanga manje idliso elisebenza njengopoison elaqala kudala. Lento nashaywa ekhaya lapho babefuna ukuthi ngaso sonke isikhathi kube yinini enithobela umthetho. Ngeke ngize ngisho phela ukuthi nishaywe kuphi kodwa ngelinye la ngamasikhule kuNkulunkulu yosiza siyombuleleka. Kodwa kuthiwa kumina yinto eyafaka kuwena ngamasibomu ngoba babefuna ukuthi ngaso sonke isikhathi uthobela umthetho wabo. Ngoba mawuloku ukhuluma uthi lento isingena nasebantwaneni yibulawo lelo bakubulele bafuna ukuthi impumelelo ingabi khona empilweni yakho. Uyezwa mama? Ayikho ngampela ngendlela nje angiboni ngisho into engiyisebenzayo angiyiboni. Ibulawo that's why ngithi ibulawo nabantwana bakho they will have the same problem that you are facing. Ngingasizakala kanjani baba? Uzothatha phela inamba 4. Inamba. Okay. Siyabonga. Nkosiyami ngiyabonga. Kodwa ukuze engakavali Alex. Kufuna uqaphela ukuthi izingane azange zibekwe kodwa zizalwe lalento esikuyena vese ngaphakathi ngoba zibumbeka ngaye ingakho sena same problem efesene nayo yena. Okay sis. Uthatha inamba egcine ne? Yes. Ngiyabonga. For your understanding yama millennials izolo makhuluma ngebulawo yini into esa generational curse kanje? Noma umkhokha? Into kusuke kumkhokha. Ibulawo it's something ezohlala permanent. Abafuna ukuthi ihlale permanent ingaphindi isuke. Ihlale nje nawe ibulala. My generations noma idlulela my generation lezi ingane zithola bakho nawo yonke into umuntu ephuma esiswini sakho ibulewe vele. Okay. Alright but into elaphekayo kodwa. Yeah. But ifanele umuntu ashaye ngqo. All right. Ngadolo chance. Okay. Sesithatheke ubheki empangeni. Bheki ukwindaba sabona? Sawubona Mthiyane omkhulu. Yebo fuze kunjani?
Ngiyaphila malume wami. Sizozala emandla amadoda le enkosini Mthiyane Tambarana. Kwakuhle lokho mapholoba yebo. Ufuna ukuthini ke? Malume angibingelele lapho nakodokotela bami bakithi studio. Siyabonga. Yebo, bengadidwa ile voice naka ayikho yona imfizi impela kilongishideni. Bese kithi ngizoshaya nje umblesselo ngiyoyibika. Futhi kwenza ukuthi ngelami intombi bese Yebo kuhle mshana asishaya u7 to 8 manje ufuna sikusize kuphi mfo? Okay, ngisacela ukubuza udokotela bami manje ngaba nayo lenkinga suthi ngathandana nomuntu wesifazane wagcina uhambo ngokuthi ufuna ukukhipha wezingane zami. Wangidlisa lezi zinto lezi zagcineni zazanguliswa kwakhomba oTV kodwa manje kanti makhiwe lento. Okay. Ngagcina ngi-treatment ngayiqeda ke le treatment manje senginalokhu kushiselwa isifuba nje impilo yami yonke. Okay, Khehlelezi? Okay. Into enjalo ngicabanga ukuthi sike sakhuluma ngento enamazipho phakathi saphinda sakhuluma nomagnet. Ungathola ukuthi lelo dliso lalithakwe nomagnet phakathi. Lo muntu unobomvu ngaphakathi usuyibona usuhlala bomkhwehlelisa ngaso sonke isikhathi. Akusafuneki into ezistrong, sekufuneka lento okuthiwa ephuzwayo kancane ezoloko izokuyihlephula, ilokuyihlephula umuthi wakhiwa ungathi uyimbiza. Lo akavakashela emakhemisi laphana uzoyithola imbiza zokhehlelezi ezikhona ezidila nalezo zinto lapha kompangeni. Bathini batha obathini ba 12 Union Street empangeni zikhona imbiza ezinjalo ezisizayo umkhehlelezi wezifo. Okay. All right, sure. Lapha emsakazweni Alex uthi mina ngicela ukubuza lapho kubaba ukuthi ngabe kuyidliso yini ukuthi uyavuka ekseni khona into engathi nje yilesifubeni ngathi ungale ufela amathe masakho maqhubha mhlawumbe ngabe kuyidliso leni mhlawumbe ngabe into esho kunye mhlawumbe. Okay. Uma uphupha udla vese inhliziyo ivuka incane ekseni. Uma udliswa ke into ethunyelwa abantu abahlosa ukuthi vese ugcine wena usuyithola ngazuthi une TB noba unephika noba iasthma. Ilapho ke la uzoyithola khona nenkinga ukuthi njalo ekseni awukwazi kwenza lutho ungazange ugaphe. Sure, nansi voice note. Bahlonishwa ngibingelele nomphathi wohlelo ubaba Mthiyane. Umeli weHefles Ndwibu lo mina ngicela ukubuza ukuthi ke kuloko abahlonishwa bakhuluma ngaka amafutha engwenye. Uwabona ngani if uzodayiselwa umuntu wahlukanisa kanjani ukuchake lawa iwona ngempela yena wengwenye ngiyabonga. Okay. Yeah. Amafutha engwenye uma uwaphethe ngesandla angathi amhlophe acisha embaleni wamafutha emvubu. Kodwa futhi qaphelani ningathengi noba ikuphi. Njoba sila eGagasini ila sikholela ukuthi ongenani niyalelwe yithi la ekhona la nizowathola khona professionally njoba soshiye nami ngoba kubalekile ukuthi uzogcina uthenga amadebhe enkucado amafutha engwenye. Okay. Nangumunye sabona baba Mthiyane ngithi angibingelele lapha estudio nabahlonishwa. Yebo baba. Ngisacela ukubuza la ukuthi idliso lokubulala kuyakwenzeka mhlawumbe ligcina likwenza ungathandeki nje kubantu. Like nje ube nesidina nje. Impela liyakwenza lokho that is why kuthiwa ibulawo. Iyakwenza lokho that is why kuthiwa ibulawo. Vele phecelezi yebo liyakwenza ukuthi ungathandeki kubantu. Ngoba lakhiwa nesichitho ndawonye. All right, sure. Mawufuna ke eGagasini nje kuona wonke ama shows ethu la ekhaya, mawufuna ukusebenzisa ivoice note usebenzisa WhatsApp inamba 064 624 5378. Sabona? Umuzwandla leswemini. Sure. Ethi mina ngicela ukubuza ukuthi if idliso unala akhona nama pains owazi ukubona ukuthi okay lana ngena mhlawumbe idliso like khona into engena mhlawumbe ube nepain esifubeni sengathi sibhoba but kungesona ukuthi izinto enyalo khona nokwazi ukuzwa emzimbeni ukuthi no maybe contact khona fanele ukwazi ukuthi uyophalaza izinto enyalo lezo uyakwazi ukuzwa kanjani. Okay. Uma usunalo idliso lelokubulala ukwakubalula uDr Khehlelezi ukuthi lapha emenzweni kufike kube naleli idliso ngaphansi kube nobovu lobo obuba nentuthu edala ukuthi kube namaphenzi sonke isifuba. Ngakho ke ngaloso sikhathi ke kufanele uthola imithi ozoyiphunga ungabe usaliphalaza ngoba ukuphalaza idliso uma selidala usukusuyifaka ethuneni. Okubalekile
phuza imithi ezodictose ipolisi ubovu kancane kancane kusuka leli idliso kancane kancane ukuze ungagcini uthi uyayiselapha kanti usuyibulala lokugcina. All right. Bukhehlelezi? Ngicabanga ukuthi angicomment. All right. No. Asibambelana ke ishow yethu sibonga kakhulu indaba yedliso indaba ejulile le and kubhlungu mawubuza ama stories and but there is hope mawuzo besho dokotela ukuthi okunye kwakho kuyalapheka actually most of it mangabe uye kumuntu all right. Besina dokotela Mnyati kanye ke nodokotela uKhehlelezi.